Hawu. Siyabingelela thina bakwaMhlaba. Ngithi angibongele indodakazi yami yokuqala. My first born child. Ngaphandle ukuthi indodakazi yami endala futhi ingane yokuqala okhalweni lami engaqala ngayo ukuyibona ukuthi ngingaba nomuntu unomlando othe phecelezi ke lo muntu. Ngangihlolwe odokotela, wathi ingane angisoze ngaba nayo. Wafika izwi kumina 3 months before uma wakhe akhulelwe, wathi umoya, bhala igama uthi Samukelisiwe, ulinamathisele la uthandazela khona, sizokumukelisa. The mesezalwa ngathi uSamukelisiwe, wayeyisaka umakhe mesemdala, sathi usamukela ihleza, Samukelisiwe, samukela ihleza. Ngiyambongela-ke, uthena 28, seyaphambili ekhalendeni. Ngithi-ke khona into yakhe engiyibonga eyodwa, uze abe ngaka nje, ngifisa bonke bamfuze laba kwabo. Uyahlonipha, usangihlonipha ngendlela engikhumbuza abazali bami. Waba nenhlanhla ukuthi afice abazali bami ey'nganeni zami nje, ngingayisho ligcwala umlomo, ayikho engihlonipha njengalo. Uhlonipha lento yokuthi uyazi ukuthi ubaba ubani, two, uyazi ubaba uthandani, three, uyazi ubaba uma engasafuni ngingashongo ngomlomo, uma engashintsha ebusweni uyazi ukuthi angisathandi. Uhleli njalo efuna ukungijabulisa. Ngifisa uNkulunkulu ambusiseke manje, yabo, manje ngifuna abusiseke manje, abusiseke ngomuzi, umshado, abusiseke ngey'moto, abusiseke ngemali, umcebo, abusiseke ngalo msebenzi lo ngamfunela wona, ngolo ngawuthandazela, ngeke uNkulunkulu angamniki wona. Ngiyanxusa-ke, ngiyabonga nje ukuthi bangisaphothile, iy'ngane zami ziyangithanda. Mina-ke ngibe nebhadi, angithandwanga abantu abaningi. Ngikhulisa iy'ngane zabantu, zangijikela, zangangithanda, zangizonda. Ngabakhulisa, abantu bathi mese benemali, ngibafundisa ukuthi umuntu kanjani nemali, bachomela mina ngaleyo mali, bakhompyutha nami. Babafundisa ukuthi umuntu ushadelwa kanjani, abe nemoto uma indoda, bachomela mina ngalezo yimoto abayibone kumina. So ngiyakujabulela, iy'ngane zami zinginikile uthando. Ngifise ngathi lolu thando abanalo bangehlehlele emuva. Khona abantu abathi mebe-rejectwe ama-families abo, ba-rejectwa amabandla, ba-rejectwa umphakathi, bathathe iy'ntambo bayibulale. Ngiye ngibona ama-celebrity e-commit ama-suicide. Mina kufiki lokho. Uma ngabuka iy'ngane zami, ngahlala ney'ngane zami, vele nje ngikhululeke, ngijabule, ngithi naba abantu engibaphilelayo. Nani ngifuna nikwazi lokho, iy'ngane zami, ukuthi you are the reason why I'm living. I've been through a lot empilweni nasemhlabeni. I've been through thick and thin, but nina nibe iphila le-strength sokuthi ngiphile ey'ntweni zonke. I wish all of you the best, kodwa nje nihlale nazi ukuthi i-blessing uyithola ngokujabulisa ubaba, bonke ngokujabulisa umzali wakho, ngeke uze uthole i-blessing. I'm very grateful. Ngiyaninikeza isibusiso njengoba ngize la olwandle. Mina ngiyinkosi yamanzi, ngizothandaza umthandazo kuSamukelisiwe wokuthi imali ayibe ngangeyihlabathi zolwandle, impilo akayiphila i-explore ngayo yonke indlela, and it shall come to pass. Angilikhuluma igama lingenzeki. Mina ngiyinkosi yama-celebrity, kuba bama-celebrity wonke, ama-celebrity eza kumina. So sengifuna-ke uNkulunkulu angibusisele iy'ngane zami manje, zibusiseke. Mina imali ngiyiphathile, angiyisweli imali, funa ney'ngane zami zingayisweli imali, bangifuze ngakho, kodwa bayigazi lemali labo, igazi lomcebo. UNkulunkulu akababusiseke manje. I'm very happy, I'm grateful. Nabazukulu anginike bona bahle, abazukulu bami, iy'ngane zami engiyithandayo, ngiyabagona abazukulu bami. Noma ngenza i-poster, aka-understand ukuthi wayebagonile, imina lo bagonile, ngathatha ikhanda lakhe ngalifaka. So abazukulu bami ngibathanda kabi. So ngiyathokoza kakhulu. Ufuna uNkulunkulu anibusa, angibusisele nabazukulu bami, abakhulise, bafunde, babe right. I thank you. I-speech sanamhlanje yileso. Hambani nina, ngifuna nibe proud, ngani zami, hambani proud, ninenhlanhla, ninobaba. Mina ngidela yonke into, niyazi, for ukuthi nanibe happy. Ngangabi nanjabulo mina, kodwa nina ni-happy, I'm grateful. Ngiyafisa ukuthi ekugcineni nangelinye ilanga le njabulo engininikeza yona nami, mase ngingasenamandla, ninginikeze yona. Vamisileke iy'ngane uyijabulise, uyijabulise zona, meke zanamandla zijikele wena. Ezinye uthole ukuthi yona egcine yabulala umzali. Kade sizwa iy'tori kuma-radio kuthiwa ingane ibulela umzali. What I want to tell you, laba babafana, when you are a boy, don't judge your father, because one day you'll fall into a trap awafola kuyona. Uzomtshela Kusuthi ubuyela kubaba, ubaba. yazi ngothini mina? Hayi wena, you are too clever and smart. Do it yourself. Why do you judge me? Uma uyintombazane, don't judge your mother. Uyowela kuleyo trap, udinge yena ukuthi akutakule. Athi, "Hayi sisi, wena usile." Wazi. Sibonele umzali wakho. Ngihlale ngimtshela mina la khona la engisengihambe khona, engingakahambi khona. So whenever you come across a problem, but one thing engiyifunayo mina, nengiyithanda, nengiyifisa ey'nganeni zami nakunini khona, into engishaya engifuna niyibambe, mina ayibamba ngojabula umuntu mina ukuze abe right, aphumelele, kholelwa kumina. I hate umuntu ongakholelwa kumina. Yabo, mina uma wangikhombisa ukholelwa kumina, ngiphuma kuwena ngenhliziyo nangomzimba nangespirit. Uma ngaphuma ngespirit, uyabonakala uthe ngiphumile kuwena ngespirit. And if I see ukuthi uyangi-ignora noma uyangipretenda, nami ngiyaku-ignora, ngikupretend. I'm very best ekwenzeni lento osuke ungenza. Uma ungenza isilima, I make you a fool, ngi-excelele, because I'm capable of doing things. I can inherit spirits. But one thing for sure, when you believe in me, you'll achieve what I'm giving it to you. But if you do not believe in me, ngeke umoya wami uphumele kuwena. Kunabantu abathi, "Ngihlalile nomhlaba mina, angibonanga lutho." Awukholelwanga kumina, ubuzwa ngabantu abangaphandle. Uhleli nami, ngikutshela into, ungayilaleli oyitshelwa mina, ulalela oyitshela. Iba neproblem abantu abasha banamhlanje. Abantu abasha namhlanje balalela omeke, into engenalutho, into eyande ngomlomo njengebhakede, but ayiphethe lutho la isandla. Lalela la, uma ungayibuka imali, money is material. Buka la isense, buka la umuntu ukuthi unani la emqondweni. Kungcono ukunika ingane zakho ubuhlakani kunokunika ingane zakho imali. Ngeke isho njalo, manganishiyela imali noyidla unyaka owodwa ngiphila, ngisho ngishiyela ibhiliyoni, but manginikeza ubuqopho mina, ubaba makasishiyelanga ama-millions, washiyela umqondo wokwelapha nokuphilisa abantu, nanamhlanje siphila ngakho. Take those words, ngiyanika, it's a blessing to you. God bless you, busise, ukhule, samke, ubayale, meniyala nimlalele siswe nomdala. I want to tell you, umafungwazi wakwenu, yabona nje nimfunga. Hey, meke wadweba umuqi, you won't do anything. Mekuqalekisa, uyaqalekiseka, mekubless, uyablesseka. That's why mina wabona udadewethu uda ngithenga ibhakede lekheti lakhe, ngithenga o-2 litre, ngiye kuyena. It's because ngangathi ngifunga lo muntu, mekwathi no, uno, methi yes, uyes. Thank you very much, siyabonga.